utolwakho moyo ngcwele thatha utolwakho sithi moyo ngcwele Hallelujah. Amen. Lekho mesiculayo ngidinga ukuqonda. Amen. Idinga ini? Yeah. Khona ingoma siculayo but asiqondi. Amen. Siyacula, sivula imlomo kodwa lesizulu siculayo asiqondi. Njengoba ungaqondika angeke kukusizeka. Amen. Ngoba ingoma nje. Amen. Ithi nengoma thatha uculo wakho moyo ngcwele thatha nansi uculo wakho. Amen. Hallelujah. Amagama ungazomnezela lo culo moyo ngcweleke awusakwazi ukuthi ukuvumele ukuthi ube nobudlelwane neminye imimoya. Amen. Amen. Awusakwazi ukuba nobudlelwane neminye imimoya. Amen. Because impilo yakho ayisabelongi kuwe. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Sikhona. Amen. Sikhona. Amen. Hallelujah. Akusizi ukuthi mhlawumbe futhi lento lekumele ngabe into ekhulunywe umuntu asasindiswa. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiphambi kwenu ukuthi Nkosi wami sibiye mntana uNkulunkulu sindisiwe. Amen. Ngingazi nje njengomfundisi. Amen. Umfundisi wenu umholi. Amen. Umalusi. Hallelujah. Amen. Amen. Ngicela sizona eBhayibhelini 8 basana lapha ku Petro 5 verse 8. Petro 5 verse 8. Amen. Ngiyabingelela umfundisi wakhe. Amen. Ngibingelele amen nkosikazi wami musibiye. Amen. Hallelujah. Masi musibiye. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngibingelele bonke abazalwane nogogo baphakathi kwethu. Amen. Hallelujah. Mama. Amen. Insizwa. Hallelujah. Intombi abantu abasha. Hallelujah. Sunday school samungu ukuba khona kwenu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngifisa ukukhuluma ngento nana ebalulekile. Amen. Ebalulekile. Hallelujah. Amen. Ngizama ukuthi ngisheshe la but the same time ngiyacompromise message ngishiye izinto ezibalulekile konke kubalulekile. Amen. Amen. Amen.
Petro 5 verse 8. Amen. Sibulile ngithi. Ngicela ungenze lenye mic mama. Lena eno orange. Just want to see. Hallelujah. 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 Okay. All right, Pastor. Ngifuna ukukhuluma ngiyazi sisakhuluma ngalento le kaningi futhi amen. Abanye bazibabhoreka but ngiyazi abantu basizakala amen. Ngifuna ukukhuluma but ngibuyela kulento kancane because kumele sikhulume ngayo amen. Usho basokhuluma ngayo khona abantu kumele bakhululeke amen. uNkulunkulu basize amen. Kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu akusize entweni akukhiphe kodwa uphinde wena uzibuyisele khona. Akuphinde. Kuyenzeka uNkulunkulu akukhiphe entweni akukhiphe udakeni kodwa wena uphinde wenze njani? Uyibuyisele wena by decisions amen. By izinto by involvement amen. Hallelujah. All right. Okay. Ngifuna ukukhuluma ngama monitoring spirits amen. Ama monitoring spirits. Mhlawumbe baqala ukulizwa leli gama leli monitoring spirits. Igama ngeke ulithole eBhayibhelini ke. It's not explicit. It's implicit. Amen. Ngizawukuthini? Angeke uthole iverse ekhuluma ngayo bese ukuthi nali iverse lisela ngama monitoring spirit but kwenzeka kwezinto uzoyibona lento. Amen. Sikathi ngale verse lesizofunda. Amen. Hallelujah. Amen. So zikhona izinto esimasifuthi iBhayibheli siya pick up ukusebenza kwemimoya ukuthi imoya esebenza kanjani imoya obumnyama siya pick up ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani and from lento esifundayo sibona ukuthi umoya ongcwele eBhayibhelini uhamba kanjani nabantu noSathane udila kanjani nabantu we can singabese lapho sifika kuma conclusion athize amen. This is one of those subjects here. Amen. Surprisingly ke kunjalo into ebalekile le amen. Amen. Hallelujah. Amen. All right. So umuntu okay njengoba ngikhuluma ngale subject kune bazothi abantu khona abantu bazothi lento le ayikho eBhayibhelini alikho iverse elishoyo bese amen. Kufana nje into lento esibiza ngokuhlithwa kwebandla irapture. There is no legama elithi rapture aliveli eBhayibhelini but siyabona siya pick up ngemibhalo amen ukuthi ikhona into enjalo. Amen. Ngakabanye beyiphika bathi ayikho amen. Okay? So abathi ayikho siyabayeka sikhuluma kakhulu nabo but and I'm one of those people bengakutshela ukuthi into enjalo ayikho. If you spoke to me before 2021 bengizothi lento le ayikho. Amen. Hallelujah. But I've since realized from personal experience from then ukuhlaziya kahle izwi ukuthi ikhona lento. Amen. Hallelujah. Let me make an argument quickly ukuthi why lento ngithi ikhona. Hallelujah. Amen. Right. Usathane futhi iBhayibheli lakho ubizwa ngamagama amaningi. Amen. Ubizwa ngomsolo wabangcwele, ubizwa ngomlingi, ubizwa ngoNkulunkulu nomhlaba, ubizwa ngenyoka, ubizwa ngesitha. Sathane amagama amaningi elinye ngasoyibheka kahle irole yakhe from sibuka amagama akho onke. Hallelujah. Amen. So but in the sense of Satan we know two things for Satan. Two things. Bible is futhi iBhayibheli akukho bani ngakhona you can conclude. Njengengelo sedalini. Uthi uSathane 1 agazi yonke into. Amen. uSathane yini agazi yonke into. He is not omniscient. Amen. He is not all knowing njengoNkulunkulu. Amen. Number 2, he is not omnipresent. Akekho zonke indawo. Amen. Hallelujah. But uSathane unama demoni nemimoya asebenzisana nawo. Amen. Hallelujah. Amen. So izinto imission yakhe uyifulfilla ngayo lemimoya leyo namademoni. Hallelujah. Iyezwakala ngithi so Sathane usebenza nge-network. Akakwazi kuba khona zonke indawo. And mangithi akazi konke including into oyicabangayo. Amen. uSathane kuzaka azi ukuthi what you are going to do kumele akustadishe akwazi to the point where he can predict you. Angazi masatholana yini. Mhlambe ngilethe mhlambe kancane silethe ngala. Uma uzobhekana nesitha asithathe mhlambe empini. Amen. Noma sithathe mhlambe lento sibiza ngesport. Before you go and face an enemy, you study ukuthi badlala kanjani, benza kanjani, still strategy sabo. Amen. Bese le strategy sabo ufuna ukuthakathaka noma ufuna ukuphontsha ukubona ukuthi okay, lento le strategy sabo singasinqoba kanjani. Ngisakhona ngithi. So Satan does the exact same thing.
Iyezwakala ngithi. So because akwazi yonke into, akazi ukucabanga noSathane, he cannot read thoughts, but he can study behavior patterns. Amen. Iyezwakala ngithi. Akekho yonke indawo. Njengoba akekho yonke indawo, akwazi ukuba zonke indawo isikhathi esisodwa. NjengoNkulunkulu ikhanda akazi bonke. uNkulunkulu wasemcabango yakho, ubona imicabango yethu, inhliziyo zethu. God knows that. But Satan does not know it. So what does he do? Uya prioritize ukuthi ke nangu umuntu kumele simgade simlandele because of 1 2 3. Bese nangu singamyeka because of 1 2 3. For example, uSathane ngabona ukuthi uya self destructor, akakudingi ukuthi akusize because uyazi ukuthi uzokuvuna lokutshalayo. Khona abantu la uSathane ngaqala kubeke ku1, when uqhubeka uthi 2, uthi 3, 4, 5, 6, after 7 self destruct ubhubhe. Usathane ukuthi ukushiye ku1. Angazi masakhona. Usathane ukuthi uvele wathi la bese la iqhubekele ibhola. Ungayitshela ukuthi wena sasayuye kanti no. He just started bekhona eqaleni wabona ukuthi hayi maqhubeka ngale giya leli ke engimqale kulo ke hayi uzogcina self-destructive. You no longer need to be focused. No. Mleke lo ake siseyinjenga namazinyo le iyekeni. Angazi masathola naye. Khona so, but khona labantu abayingozi ke. La uSathane kumele asondele kube khona abastadishe. Some of them inyanga, some of them 4 years. Afune uphoto. Afune imbobo, afune weakness, uthakathaka balo muntu lo. Amen. Ngaba umuntu, ngaba ibandla, kungaba ikhaya. Angazi masakhona yini. So uSathane, okay, for example, ngi practical esihlebe ngihle. Uma kunabantu about 10,000 mhlambe ngoku, okay? Abantu about 10,000 bonke bakhala ngokuthi bane depression, okay? Bazothi mhlambe ke depend ukuthi ulwazi lwabo lapho lifike. Bazothi uSathane okwenza lokho, okay? uSathane wenza lokho. Umoya iBhayibheli ibiza depression ngomoya wokusindwa, the spirit of heaviness. Spirit of moya wokusindwa. Okay? Now, again, as much as about 10,000 belinkinga efanayo, iyenziwa umoya owodwa. But the moya mningi, umoya isebenza ngama-group. Amen. Not necessarily ukuthi uSathane, yebo phela sokuSathane ngoba le moya ngaphansi kwakhe, but not ukuthi uSathane per se. Amen. Ngasho ukuthi kuyindlala very rare ukuthi ubhekane noSathane face to face. Uyobhekana nemimoya namademoni ababusi balomhlaba, but ukuthi ubhekane noSathane face to face very rare. Very rare. Ukuthi uzobhekana naye face to face. Amen. Yezwakala ngithi. All right. And futhi kunemimoya, let me say this. Kunemimoya esebenzisanayo. Amen. Umoya wenkanuko uyohlezi ukuhamba uhamba noma ukufela. Igroup yemoya esebenzisanayo. Toqala ifike inkanuko. Umuntu anowezizwe ngathi iyanqoba imeme umoya wokufeba. Oza brazo sesegright, ozoqhubeka la kushiye khona. Amen. Sakhona. Umoya wokungabaza uyohlezi uhamba noma ukwesaba. Umoya wokungabaza uyohamba noma ukwesaba. Spirit of doubt will go to spirit of fear. Amen. Sakhona. Amen. Sakhona bazalwane. Umoya wokuvilapha uyohlezi hamba nomoya wokulala, nomoya we-discouragement. Umoya we-discouragement hambisana nomoya wokuvilapha, basebenzisana nomoya lo. Amen. Umoya we-jealousy, umoya we-insecurity usebenzisana nomoya we-jealousy, and isiphetho sawo kube umoya wokufa. Laba bahamba badublane qale nje ngejealous, but isiphetho kubukufa. Why is that? It's a group of immoya iyasebenzisana. Qale kufika umoya we-jealous, kufika umoya we-insecurity, ife njengemicabango lokhu itshala imicabango engqondweni yakho. Amen. And then if you entertain musubona uyanqoba, then umoya wokufaka usiyafika kuyaqedela. Yezwakala ngithi. So imoya yasebenzisana, there is a network of imimoya esebenzisanayo.
You have to understand this. Amen. Sakhona bazalwane. Okay. All right, as lapha sivule khona uPetro uqathile 5 verse 8 kule kanje. Qondani nilinde isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Amen. Sifuna esingamgwinya. Sifuna esingamgwinya. Amen. Verse 9. Melana naye niqine ekholweni nazi ukuthi zona lezo zihlupheko zihlela abazalwane benu abasezweni. Amen. Asibona manje. Babeka mina Jesu Kristu sebankosi izwi lakho moyo ngcwele. I pray Nkosi, open our spiritual eyes, open our spiritual ears, Father, give us understanding also of this namhlanje in the mighty name of Jesus. Help us moyo ngcwele sisize to get delivered in the mighty name of Jesus Christ. To close doors as well for Jesus Christ. We thank you, Father, mighty Lord, for your grace to deliver your children in Jesus Christ's mighty name. Amen. All right, let us put the corner about verse 8. Uti qondani nilinde, so kumele ube nokuqonda. Okade mathi mawuba nokuqonda, make sure uthola nokuqonda lokho. Amen. Isitha says uSathane, so yasichaza isitha ukuthi ubani uSathane. Amen. Abanye ufika kubo njengomgane, ufika kuba abathembisa izinto, abathembisa induma, abathembisa ingcebo, abathembisa into eningi, but iBhayibheli ibiza ngesitha. He can act like a friend, but into ye uyisitha. Uyisitha. Amen. Siyahamba njengebhubesi. Amen. Siyahamba njengebhubesi. Is city prowls around like a roaring lion. Amen. Amen. Sakhona bazalwane. Le gama lithi sitha lapho lichaza umuntu obhekana nenkantolo, opponent ne lawsuit. Mucheka ku original. Umuntu obhekana nenkantolo. Bese lokuhamba le gama lithi ukuhamba la. Siyahamba. Is to plot. Yakwazi ukuplota. Yakwazi ukuplota. It's umuntu uyaplotela. Umuntu uyahlelela. It means to desire, to seek, to be after. Amen. Siyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Now lisithi like a roaring lion. So zenza ibhubesi elibhodlayo. Not that ibhubesi uzenza, it's a simile. Mangikhumbula kahle isingisi esikoleni. Umfanekiso. Amen. Now kukhona ibhubesi libiza ngenyama yaJuda, the lion of the tribe of Judah, ekuJesu. Now ngoba ufuna usenza uNkulunkulu nayeke uhambe ebhodla. Amen. Sakhona kithi. Right, njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. Ufuna ini? Now kumele ahambe. Because akona wonke umuntu uthi ufuna kamgwinya, which means akakwazi ukugwinya wonke umuntu. If they kwazi ukugwinya wonke umuntu bese isidingo ukuthi ahambe. But uzabona ukuthi ubani ogwinyekayo, ubani angagwinyeki, kumele ahambe ahlole. That's why nithi sishilo ukuthi ayekho yonke indawo. So he's doing that through amademoni emimoya. When I come at the morning, the information, the Christ in you, when I come at the morning, and the information now. The same way it operates something. You need let department a visual intelligence. I move. You understand it in short. Mangabuzo yempini akuvela ufika usuqhama ukuphethe ibhamu uphethe amabhazuka. There is a department ebizwa nge-intelligence okubantu abangahamba phambili bayostadisha balala ngalesi sikhathi bavuka ngalesi sikhathi benza ngesikhathi esinje benza lokhu bageza ngalesi sikhathi babuye sebeletha leyo information leyo. Okay, masifuna ukwahlasela nasi isikhathi esihle sokuhlasela asihlasele baleke kuzosinikeza i-advantage mhlawumbe ka 3 minutes ka 5 minutes before bevuka bethathe ikhaya. Ibizwa nge-intelligence and yona i-department ebaluleke kakhulu because nge-intelligence uyiphethe kahle wenza kahle homework yakho you can ningasinqoba isitha even before niphambese ikhaya. Intelligence can include infiltration. Kuthumele umuntu ozofike kusitha ethenjwe komngane afika join isitha sonde lisitha. Amen. With the intention ukuthi ufuna ukufunda isitha athenjwe
umuntu abekisha ukuthi akupheke yena mhlawumbe azohlasela thiwa wena-ke okay faka upoison endlini uthi faka into ezenza ukuthi bakhishwe isisu uma sesifika thina bafuna ukuvuka bakhishwe isisu abakwazi ukula sibanqobe kalula intelligence angazi masatholana yini lento leyikhona-ke ikhona ezweni likamoya. It's not only there lamhlabeni, in fact it's more ezweni likamoya. It's more serious ezweni likamoya more than lamhlabeni. Iyezwakala yini ukhona bazalwane khona ney'nkabi zikamoya. Don't think iy'nkabi zikamhlabeni kuphela, khona ney'nkabi even ezweni likamoya. Amen. It is there, believe me, it is there. Iyezwakala. So sikhuluma ngama-monitoring spirits. Iyo lento esikhuluma ngayo ma-monitoring spirits ke iyona ingalo iwona ngathi department ngesizulu nithini mfundisi, department of social development nithini ngesizulu? Umnyango. So khona sikhuluma ngomnyango manje we-intelligence masikhuluma ngama-monitoring spirits. Umnyango we-intelligence ey'ntweni zikamoya. Laba bazi ukuthi ukuthakathaka la asimhlasele kanje, uma sikhoma kanje sizongena. Amen. Iyazwakala sisenaba ngithi. Alright. Let's continue. Angazi masizoyiqeda lento namhlanje. So yena enzokunikeza permission. Alright. So lithi kufuneka ngamgwinya leli gama lelimulisheka ke lokugwinya kavela to swallow, to drown. Amen. Ukuthi ukulise to gulp, ugalpa, ukuphuza into manje amaze ngiyawaphuza onke ungaphumuli ayegulping. Lento lesifuna ukuyenza kuweke njengomzalwane. Amen. All right, ngasekusho okay, should we go there? Job chapter 1, spell it Old Testament. You talk Old Testament first, Colossians. Start sambili, start. Job chapter 1, start verse 6. Job chapter 1 verse 6. Job chapter 1 verse 6. Wathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu emaphambi kwaJehova, kwafika noSathane phakathi kwawo. Now ufika amadodana kaNkulunkulu khona wathi hayi uSathane ubhuti kaJesu efunda le verse le. Wrong. No. Amen. Ngizochaza le ngelinye ilanga nginasikhathi namhlanje. But masifunda siqala series ngensuku zokugcina. Awuyilena ngizoyichaza kabanzi lena. Amen. Because mase uSathane ungubani, noJesu ungubani. Amen. More than ukuthi umfeli ngumsindisi. Amen. Indaba yakhe ijule kakhulu. Amen. Sizoyichaza le. But uSathane ke nobhuti kaJesu. Amen. Yezwakala ngithi. All right. Kwathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu ema phambi kwaJehova. Kwafika noSathane phakathi kwawo. Omunye futhi wafunda leli verse. Wathi uSathane waxoxa nje ezulwini, usefunani futhi ezulwini. Uyakwazi ukuthi kubuyela yini? Sizochaza nalokho ngelinye ilanga. Amen. Right, verse 7. uJesu wayesethi kuSathane, uJehova so right Jesu, uJehova wayesethi kuSathane, uvelaphi na? uNkulunkulu noSathane bayakhuluma. Amen. uNkulunkulu ngumdali ukhuluma nesidalwa sakhe. Amen. Uthi uvelaphi na? Right. uSathane waphendula uJehova wathi, ekuzuleni emhlabeni nasekuhambahambeni kuwo. Uthini? Ekuzuleni emhlabeni nasekuhambahambeni kuwo. Verse 8. Wayesethi uJehova kuSathane, inhliziyo yakho iqaphele ingcebo yami uJobe na, ukuba akakho onjengaye emhlabeni. Usho ukuthi emhlabeni bekhona abantu ke kade bekhona abantu emhlabeni kusukela enkulunkulu edalile. Amen. Nithi ukuba akekho onjengaye emhlabeni, umuntu ongenasici nolungileyo omesaba uNkulunkulu, obalekela okubi. Verse 9. Lalela uSathane uphendula uthini? Uthi uSathane waphendula uJehova wathi, uJobe uyamesaba uNkulunkulu ngeze na? Wena awumbiyelanga yini yena nendlu yakhe nako konke okwakhe nxa zonke? Wabusisa umsebenzi wezandla zakhe. Amen. Impahla yakhe yadile emhlabeni. Uthi wena awumbiyelanga na? Ufunda uZulu 59. Khona uZulu 59. Phethu 59. Verse 9. UZulu 59. Verse 9. uSathane wamphendula uJehova wathi,
uJobe uyamesaba uNkulunkulu ngeze na. Verse 10. Wena awumbiyelanga yini yena nendlu yakhe nakho konke okwakhe nxa zonke. Wabusisa umsebenzi wezandla zakhe na. Impahla yakhe yandile emhlabeni. Uzulu 59 ofundayo. Serious. Just give me a second. Okay. Better bani mina mhlawumbe mina ngithi mina ngiphethe 59 ufuna 20 kodwa uphethe 20. Okay, sengozibonile uthi kanti awumbuzulu 20 kathi ngifuna sola engifundayo. Kanti awumbiyelanga yini nxa zonke ngontamo. Usho njalo uzulu 20. Buzo uthi ke uSathane wazi kanjani ukuthi Jobe ubiyela? That's a very good question. uSathane wazi kanjani ukuthi Jobe ubiyela? Hallelujah. Hallelujah. Sakwani bazalwane. Uthi ubiyela kanti awubiyelanga nxa zonke ngontango yena nabomndeni wakhe. Amen. So uSathane bazi indaba kaJobe ukuthi bengazi. Uthi uNkulunkulu oyizile ke uNkulunkulu wasiqhenya noJobe. Wathi ubonile inceke yabo uJobe. Amen. So ngizama ukuveza lento lokuthi uSathane knows. Amen. Yezwa ngani? When you start to become a threat, uSathane akasekho comfortable ngama ngeinyathelo olithathayo ngezimo zangalo. uSathane uzoqala manje asayine imimoya kuwe. And I'm not saying this ukuthi sisabe noma sisicaba sihlezi caba ngama demons sibe demon conscious, but ufuna ukuthi sibe aware ukuthi ezweni likamoya. Amen. Lezo sikaliboni ngenyama. Amen. Once waqala waba serious nezinto zaNkulunkulu, they will come ama attack. Sathane uzokuhlelela. Amen. Amen. Ngasho mina ukuthi ngiyakhumbula lesikhathi sonke angeke ngixoxa lento. Ukuthi lesikhathi siqala ibandla sizoqala umsebenzi kaNkulunkulu. Nga-attack about 3 evikini elilodwa. Amen. Ngento uSathane wayecabanga ukuthi ke lena ke yona indlela elula ukuthi amngene uSibiya. Amen. Amen. Since then ke usethu ukuhlakanipha kancane ke. Because wazi ukuthi uSibiya esasezweni asaphila sasezweni namanje. Sisezweni but asiphile impilo yezwe. Amen. Siphile ezweni. So sasezweni. Sikhishiwe ezweni but sisaphile ezweni. Ngokamoya sikhishiwe ezweni. It's Bible sashithu. Amen. We are translated. But sisaphile ezweni. Akazi masezwana. Yeah. So uSathane knowing imuva wasebenzisa lona ukuthi ahlele ukuthi uzowatheka kanjani. You understand? Unfortunately ke ngomusa kaNkulunkulu ke wathola ukuthi sengakhula phezulu kwalento aziyo ukuthi iyasebenza. Amen. To the point masefika kwesibili akasafika nendlela afika yokuqala, usefika ngenye indlela. Ingabona ngeke umpredict naye. Ngeke umpredict. Akaqhamuka indlela efanayo njalo. Akasona isilimo uSathane. Amen. Iyezwakala ngithi. Okay? Alright. Asibele kulento yamadlozi. Okay. Asibele kulento yamadlozi. Let's clarify a few things. Let's focus on a few things. Amen. Okay. Sasho uthi umuntu uma endlule emhlabeni uya kuphi ezulwini esihogweni. Amen. Angeke emathuneni.
ngizochaza nje one of the teachers besiclasses sidlule kuye ukuthi kwenzakala akekho amathuni akekho umuntu osehlele emathunini ayekho umuntu osemathunini amen umzimba kuphela osemathunini umoya nomphefumulo uyala yodlela khona kunaphakathi yolinda khona amen awukawahlulela but even ekulindeni abayasogwenile even ekulindeni kwabo kunepain ekulindeni abalinde khona bangakahlulelwa basuka ukuhlulela kafiki but balila abalinde khona balinde sinokusini basalindeke ukusuka la eMore River ejele baya lapha eScott mangebeka kanjalo akekho usemathuneni iyezwakala ngithi akekho usemathuneni ngoba uthi ukhuluma amathuneni akekho uyokhuluma nemimoya abafile lapho amen ayekho isihlobo sakhe sisemathuneni right bambalana alright so le moya sibiza sithi amadlozi amen imimoya yobumnyama ethatha isimo sabantu bakini abangasekho okay imoya can do that if inala mhlabeni umuntu ongena oppossessed or demon possessed depending ukuthi ungene demon enamandla kangakanani they can even do that khona lento esibiza nge-shape shifter la umuntu angashintsha besibala phinda shintsha kumuntu yenzeka namhlabeni definitely izongamoya kahle into encane lezo yezwakala so akusona isihlobo sakho asikwazi isihlobo sakho kuphinde sibuye you understand asikwazi kuziphinde sibuye so kusuke kuyini imimoya imoya bafile ezenza bona abafile kuze ize kuwe kuze wena uzoyenza la ini imhlatshelo it's that simple konke akakwazi ukubuya akakwazi ukukhula akwazi ukubuya ngaze amthanda ngaze amkhumbula but ekukhumbuleni umthandeni kwakho remember akakwazi ukubuya iyezwakala ngithi sakhona okay so one of the ways usathana nokubheka indlela usathana enza ngayo lento sibiza ngemonitoring amen isho sesikoleni ikhona lento emonitoring yazi lo muntu kuthiwa umuntu eshephuma avel athi avel ngiyakushentsha ngemonitor usiyabhala ke wena ke usiyabhala amagama abakhulumayo ke uthi uthisha besmatic akakuphika as imonitor akakuphika as imonitor bangazi eclassini ukuthi uyimonitor avela phuma hamba uyobona ukuthi bawubona eclassini uthisha sesha amagama abantu kade bekhuluma bangazi ukuthi uthisha wazi kanjani kanti ngaphakathi kwenu kunemonitor esebenzisana kunomuntu obekiwe osebenzisana nothisha umsebenzi wokubhala amagama underground monitor underground ikhona leyo nto amen so lento ungona look at it ukuthi yenza kanjani ezweni likamoya and then yenza kanjani emhlabeni we have to look at it both sides amen sayibheka kanjani ngisakhona nini khona nithi all right okay mhlambe niqale la yini inhloso lento lesengitshilo kombani ngizondlula nje fast number 1 ukuthi sathana akhe strategy zokuqoba ngaso amen so we have to put at studies number 2 usathane azokwazi ukuthakathaka bakho amen azokwazi abantu ojalene nabo amen usathane azokwazi ukuvimba ufeze ukuthi ungakwazi ukufeza into kaNkulunkulu ngempilo yakho amen so you cannot fulfill destiny njengoba uNkulunkulu yakwazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi mangabe uyakhuleka uNkulunkulu uyakwazi ukuthumela abantu ababeza ngama destiny helpers abantu abazokusiza ukuthi ufinyelele ekufezeni lento uNkulunkulu afuna ukuthi uyifeze noma ekubeni lento uNkulunkulu afuna ukuthi ube yiyo uyakwazi ukutshala abantu abazokusiza bazokwakha ubona speak into your life who are going to build your life understand ngaba abangani ngabe isihlobo ngabe ikhoni ngabe umakhelwane but ke no Satan can do the same angatshala abantu abazokubambezela endleleni angatshala abantu abazokulimaza you understand abazokwenza ukuthi uphume ke ama destiny destroyers okay and it can happen in many levels as from ihlobo to abangani even to nomuntu ozomshada it can happen in many levels if you are not going to be prayerful ukwazi ukuthi Nkosi yeka kukhuleka remember ngisafunda lezi zinto lezi when I still introduce lezi zinto lezi zikamoya ngakakhuleke lingelanga ngathi Nkosi ngikhombise izitha ezikhona empilweni yami show me izitha
night ngaba nephupho ngapha abantu abawu2. Amen. Basho ukuthi obanike. It's 2021. Amen. Angakashada nokushada. Amen. And labantu abaveza lento abantu ababona ephusheni uma ngibheka enyameni lento ibona ephusheni kuyahambiselana. Amen. Kwenzeka ukuthi uphuphe into oyibona ezweni likamoya ayifani lento uzoyibona emhlabeni. Ngale umbona uphethe umese ngalana uhleka nawe. Namhlabeni uhleka nawe. Ngale nomphethe umbona uphethe umese. But izwi likamoya ke it is more accurate. Yezwa kanti because asikho isikhathi. Ngalana ngithi uma nawe uyahleka. But behind uma engale wenza ukuyi. Ezwi likamoya umbone ephethe umese. Umbone ephethe isibhamu. So it's good uma you have people around you ukuthi ukhuleke Nkosi obani abantu abayizitha abantu ababenza ukuthi destroy. You need to pray like that. Khona uzowazi abantu okumele ubagade, umuntu abantu okumele babalekele. Iyezwa kana sakhona bazalwane. Iyezwa kana. Ngisho no Jesu. Imagine uJesu. uJesu lesikhathi lokhetha abafundi, abapostoli, the 12. Wakhetha one okuyena ayomthengisa. Wakhuleka ubusuku bonke wabese kuseni wahamba wayokhetha abapostoli. Out of the 12 ayikhetha, one of them was a betrayer. Owakhetha ukhulekile. Ngiyazibuza ukuthi umuntu angakhulekile ukuthi uhamba nawo abantu abanjani ke. Ongakhuleki ongacheki. Umuntu uJesu abakhuleka ubusuku bonke and there was one. Yebo benenjongo. But kuhle ukuthi umazi nomuntu lo. Because Judas was the most trusted. Awunikeze ngubani ukuthi aphathe imali. Mase kufika imali awunikeze ngubani ukuthi aphathe imali. But lo wayephethe imali ke utreasurer wabo uyena nowathengisa uJesu. Awunikeze ngubani ukuthi aphathe imali. Iyezwakala bazalwane. So you have to learn to pray. Iyezwakala kithi. So limoya lena iyeza ke sokuzobambezela usathana atshala abantu empilweni abazobambezela lento monitor bazalwane. Yazi sithi serious so ichasa usathane lento yemonitoring ngisathi kuzawazi ukuthi uzokuinfluence kanjani. Amen. Uwazi ukuthi uzokuhlasela kanjani, uzokulinga kanjani. Amen. Aletha abantu abalonga empilweni yakho sengishilo leyo. And then nokwazi izono ozenza ngasese secret sins. Amen. Khona izono abazalwane abazenza ngasese which the Satan angakuyeka ukuthi usenze and asembule expose when the time is right. Satan ukwenzile lokho. Kwenzile. I know because the information lena ngizoyigcina ukuthi ke okay ubuka ipornography usibili ngizoyiveza ngesikhathi esithize when the time is right, the timing is right. You understand? Ngisakhona bazalwane. All right, let's move. Okay. La mhlabeni kwenza kanjani? Uthatha ukugada kanjani usathana? Ugada kanjani? All right. Number 1, ugada ngama objects. Okay. Asela lapha Joshua chapter 6. Joshua chapter 6. Says umrane sidala sibele emuva. Bese kuJacob bese Job ngithi sibele emuva. Dlula Samuel, udlula abahluleli. After Deuteronomy, before abahluleli, ukhona uJoshua chapter 6 verse 17 to 18. Joshua chapter 6 verse 17 to 18. Joshua chapter 6 verse 17 to 18. Chapter 6 verse 17. All right, singakafunda bambanda. Imoya okay. Imoya madlozi is one of the imoya kakhulu esebenza lento emonitor.
iyona imoya emandla kakhulu leyo nto leyo. Eminye imoya mhlawumbe imoya yenkanuko imoya they can also do it but abona umkhakha wabo kahle kahle. So every spirit can act as a monitoring spirit. But ikhona ke labo aba specializer angazi masiyazwana yini. Khona aba specializer. Amen. Ekwenze into. Okay, angiyibekise ngokudokotela. Ukhona udokotela abiza ngama-general GP. Noma kuthiwa inkinga enjani ungaya kuye. But things of uyakuya athi okay, lokho ngiyazi ukuthi kuyini kodwa ukuthi kulashwa kanjani. Angeke ngikwazi ukusiza kuzomela ngizodlulisana ku-specialist. Amagama usekudlulisana kumuntu ole inkinga onayo umkhakha wakhe. Othi ngokuthi abe phezu kwa-general. Sonke wonke umuntu udokotela ngakulapha ikhanda. But khona lana ke ukuthi okay leli ke alilapheki ke sengikisa manje ku-neurologist. Ukona umuntu omkhakha odila nengqondo ke loyo. Okuyena ke manje ke odila nekhanda. Othothe ekuthula lento engishoyo ngithi yonke imoya can act as monitoring spirits. But bese khona ke imoya ekuwona kumkhakha wa department yawo ukuthi ke yini imonitoring business. So ngithi imoya yamadlozi iyona ke elawula lapho sakhona ngithi bese nami all right. So asifundeni la Joshua chapter 6 verse 17 to 18 hamba kanje. All right. Umuzi uyakuhlukaniselwa umuzi uyakwahlukanisela uJehova wona nabo konke okuwo. uRabi isifebe kuphela uyakusinda yena nabo bonke abakuye endlini. Amen. Ukuba wazithukusa izithunya esazithumayo so sona sathi sithuna abasindeke. Mina bena yamabhuku kodwa ngoba wakhombisa wabahawukela hawukela ipipi zabeIsrael bezohlela umhlaba. Nasi nayi monitoring bawuhlela umhlaba before bawuhlasela eJericho ezonesithembiso baqale bawuhlela umhlaba bathumela 12 spies ukuthi bawuhlela ukuthi banjani abantu labaya babe ne-information babe ne-intelligence. Okay, verse 18 kodwa lalela ngifuna verse 18 kodwa zigcineni nina kuko okuqalekisiweyo funa lapho senikuqalekisile nithathe kuko okuqalekisiweyo nilenze ikhamu libe ngeliqalekisiweyo nilihluphe. Amen. NgesiNgisi. But you keep yourselves from the things devoted to destruction, lest when you have devoted them you take of any devoted things and make the camp of Israel a thing for destruction and bring trouble upon it. Ithini lento la ukhuluma ngani? Chaza ukuthini? Bambalana. Into eqalekisele, into enikele emsamo. Lamanzi lawa ngawathatha kwanikele emsamo aseqalekisiwe. Into eqalekisiwe ngobani? Why eqalekisiwe? Because sekunikele kumoya othize. Lo moya uhamba nawo. Lamanzi ngoba lamanzi anikeliwe kulo msamo la umoya othize khona. So lamanzi become an object la lo moya nawo usuhlala khona. So wherever lamanzi ayakhona ahamba nomoya. It's one of the ways owazi uku-invite imoya ezomonitorisha endlini yakho wena uthatha into eqalekisiwe. Wena uthe unikela kanti kunikela kuSithixo kudimoni umoya osemsamothize ongawona kaNkulunkulu uyayiqalekisa lento. Usuyithatha usususa lapho isihamba nalo moya iyezokala ngithi bese uyifaka endlini. Kufana njengale zinto lezi sesithenga estradini uthola ukuthi uyathenga kunabantu abathatha estradini mhlambe ama-object mhlawumbe isipane esithize uyabona into eyakhiwe enhle kanti ufuna ukuthi ezinye zale zinto zinikeliwe ziqalekisiwe kusukela zifikele endlini kunenkinga kuqala kube khona inkinga ethize. Amen. Ziyakwazi ukugada. Amen. Uyabaphuza la uthi ngafike lapha ngithathe izinto lapha ezinikeliwe because maninikela uthi nithathe into eqalekisiwe nani nizoqalekiswa.
because of the presence of the Kalisi. Omunye ufuna kaJoshua omunye wake wantshontsha into bayodlasela wathi uJehova ningathathi lutho wathatha omunye wabuya nako wakufihla ethendeni lakhe lahlala khona bebese baye empini babaye empini wabuza babezo empini bazokweniphi babuza kuJehova uNkulunkulu sofika siqobe phambi kwathi uJehova nizonqoba esekhona uJehova lo wantshontsha into eqalekisile wafika wazoyifihla uma sibaye empini bafika banqotshwa and banqotshwa isizwe siqaleke nabo isizwe siqaleka besilule sibanqobe izizwe ezinkulu wathi uJoshua wabuye uJoshua ekade uyena ephethe ibutho wajonga kodwa ku10 sizonqoba nje yindaba manje sifike siqonde phambili wathi uJehova hayi wakhala uthatha into eqalekisile. So kunezinto zezitha othi mazikuwe it makes you weak. Akakubalekele lo. NakuNew Testament ikhona ufunda baseKorinte uthi ngayithi into engcolileyo then I will receive. Angazi masezwana. For example, let me just give you an example. Ezinye inkingo onazo uzaqala mhlawumbe lapha TV bathi thumela imbewu ka200 umprofeti wathumela imbewu ka200 wathumela kanti leyo mali iya ku-altar yeprofeti after that ke waqala waba nenkinga waqala soba namaphupho la uhlasela khona usuphupha abantu bafile uzibona usemanzini ini kanti ile mali oyithumele ekuxhumanisa nomsamo imali yakhe siqalekisile abantu baqala bahlupheka after that. La manzi omprofeti, la mafutha omprofeti, le inkipha zomprofeti yonke lento le, these are objects eqalekisiwe because zisuka emsamo kumnyama. Amen. Sakhona. Ezebizathi kuba nenkinga ke. So ama objects izinto so engathi ungakhuleka ukuthi Nkosi ngicela ungimbulele ngabe khona izinto la kwami, izinto esiqalekisiwe, ezivula umnyango for isitha. Yebo ngisidisiwe but khona izinto la ekhaya eziyinkinga ezumnyama for isitha ezibelonga to sit and akakuhlele angeke sithetha afunde isicelo uzokhulekela lesithobe lesi ngicela uzokhulekela lolophondo lelomnyango bese ke khona solshia. No, we can't dedicate it. Akuzona stage sekunikeliwe lo asikwazi ukudedicate. Amen. Yashiswa kwenziwa njani? Awakujabula ukuthi yashisa. Amen. Iyezwakala ngithi siyashisa. Iyezwakala ngithi. So into esithi masithi iqalekisile because ukuthini? Because ukuthi lento le ibekele ukubhubha. Ibekele ukufa. Ngama levels ukuthi nokufa ngama levels. Iyezwakala. So lento le igcina umnyango. Number 2, engidlela isitha esilokanja nayo is ilwane. Amen. Nine namakade enezinja emakhaya. Amademoni imimoya yakwazi ukungena izilwane. Okay? Sometimes that's the only thing that Satan has inside there nje afuna ukugada nje. Angena isilwane esikhona egcekeni. Anibuke ngaso nje. Thola information ngaso. Siqale phela siyasondela eduze kwenu. It can also happen. Amen. Lokho bekwena ukubona nje safunda uGenesis chapter 2 no 3 inyoka ifike yakhuluma. Nebhongo like yakhuluma. Namademoni akaqala ukungena engulubeni. So imimoya yakwazi ukungena izilwane including lelwane lezi esegcekeni. It can happen. It can happen. Even nasemaphusheni asiyisemapusheni emapusheni uphupha izinja can mean monitoring spirit isisilwane umoya okugadile or can also mean umoya wenkanoko nomoya okufeka. Amen. Amen. Epusheni uphupha inja, it can be a monitoring spirit ngoba inja igada namhlabeni. In the spiritual realm the same thing is possible. It can also mean okufeba, can also mean in enkanoko. Okay? Ikati ezinye sale sethu sakakhulu ke leso.
as a monitoring spirit. Amen. So maybe it's good with the Lord as I'm going to let the Lord cool again. We cool again. Amen. I am serious, Pastor Ron. Amen. Even the shifters, if need be, amen. So engage Satan agada monitor abantu abastadishayo abanganakekile, amen. Writing even so then abantu bese khona abantu, amen. Amademoni akhona phakathi ebantwini can also be used to monitor. Unabangani join abantu abasebenza uMusuku Omnyama. Some of them bayazi, some of them abazi. Yenze usetshenziswa ungazi usetshenziswa. Amen. Zakhona ngithi. Hallelujah. Usetshenziswa ungazi ukuthi uyasetshenziswa. So, ubona abantu khona labantu laba always want to know about the private life yakho. Bafuna ukwazi, bahlezi bafuna nje, bahlezi bafuna bakubuza izinto nje personal. Amen. God, it's a way in which they are gathering information. Amen. No more than just a philosopher, they can just a amen. Whereby, but no more than this personal. Ufuna ufuna ukuthatha, ufuna indlela angena ngayo ukuthi uwiki ngakuphi. Amen. So sometimes Satan monitors through abantu. Iyezwakala ngithi. Sakhona ngithi. All right. That's my pushing, ngishela ama pushing is amakati. Ubona amakati pushing and delicate. That is a monitoring spirit. Okay, ulandela inyoni ezinye nesithisayo inyoni, monitoring spirit. Ubona njalo unejuba nje ehlezi libe endaweni eyodwa every day libhekile ligadile. That is a monitoring spirit. Umoya uthi ukuthi uzogada lo. Kumele ukhule kuyale leyo nto ukuthi uhambe. Okay? Izinja ngishi. Amen. Uphupha, uyaphupha, ubone phusha abantu bakubhekile kamanje nje ukubhekile. Bakubhekile nje nezinto zakulandela nenkatho likubhekile. That is monitoring. That is a monitoring spirit. Yezwakala ngempazalana. Okay? Sometimes again makubona lezinto eziqalekisiwe endlini esithi nikeliwe. Le moya le uthola ukuthi ebusuku lana abantu bathi khona intaba phezulu ekuroof amathayileni kontaba ngezingathi nenyawo noma ngizwa ukuthi endlini nenyawo seyinyakazayo amabhoda ayinyakaza. Amen. Iyona lezinto esikhuluma ngayo ke. Izona lezinto esikhuluma ngayo elebenza abazalwane. Bathi abazalwane why? Because lapho lahlala khona ngoba khona into eqalekisiwe elinayo umnyango for lemoya le. Sometimes even nomhlaba lihleli kuwo. But khona into egqitshile khona. So le ndawo le iqalekisiwe. Yezwakala bazalwane. Uthola ukuthi lesi ezobe kwenzeka ekhaya ngogada ukuthi lento mangabe baba lokho mangabe wokuphela oyizwayo lo moya lenkinga ke because le moya okay le moya yakwazi ukuthumela even nangomsamo. Le moya yakwazi ukuthumela even nangomsamo. Amen. Yeah, umuntu engafuna ukuphumelela ufuna ukwazi ukuthi khamba kanjani. Angathumela umoya ozo monitor ukuthi kwenzekalani. And then lo moya hamba ubele kuyo report ukuthi nayo sitho like 1 2 3. Okay? Mangabe lento ke wena kuphela uzwa ekhaya ukuthi ithunywe kuwe. Mangabe ke ngiyayizwa nonke ekhaya ithunywe umndeni wonke. If wona pick up high wena ujala ebusuku wena uzinyawo ziyahamba balokho umuntu lele wena uzinyawo ziyahamba. Athi khona oshaya amabhodi kitchen khona if we phela uzwayo ithunywe kuwe. If but wonke umuntu ekhaya uyayizwa ithunywe kumndeni wonke. Emele ngitshela lo mndeni ukuthi umnyango uvulekile. Ogunyaza lento ukuthi yenzeke. Iyezwakala. Hayi ukuthi usathane, hayi ukuthi uNkulunkulu akanamandla. Ningadideki. uNkulunkulu unamandla but ukubeka security libi bese inyango isako livulekile nomnyango uvulekile kuzoba nzinyana kancane. Kuzoba nzinyana ukuthi sithi ayisiphephile sikhulekile bese sishiya umnyango nesako livulekile. Kuzoba nzinyana kancane ukuthi sikuthi kuphephe.
So you have to make sure there's closed doors. Amen. Yes, all right. So if I would take you call it monetary spirit to bring your code. Sometimes it isn't the lazy even because a car comes a mushrooms, sexual mushrooms, the more my familiar spirits, the more your mushrooms we learn or we told a Jennifer. We told a Jennifer. Just because then there was a car lens were called. So Uzala Velinia was bully. So the mobile when I go Uzala like I, who particulars like I, the more evidence and say the good. Amen. Okay? So these are examples and I've experienced some of these things. Amen. Yes or not? Number one, spirits. Number one, also not to call Began. Whoever who's a natural to the life, a couple of the Mubega Mames, I put on the life, Mubega, I come to Bega, but you feel as if you call her, Omuntu Bega, I come to the life. Whoever you feel as if I will go wherever. That is a monetary spirit. Yes, or not? I asked somebody even parents are serious. Yeah, come on, support. I remember support. Msana leki ngakele. You could find the Bible in part of tongue. One and in I leki ngakele. We put the Bible in part of tongue, and then I realized, he's a super man, and put them some put them made. Put a bunch of Zolala in. We put them ham. Put a bunch of Zolala in. I want to not bang on God. But it doesn't care apart. Go back when I let the woods. And then let them and then one day, I'm saying, I'm feeling a yellow moya. I'm feeling that's when I'm more of people in Japan. Which means they will not go to you or make them think which can put the pipe. And I was like, people is a group of Caesar. They say, what you have found or put your fill up. Good or more. Someone was around. So when I had to call him doctor, I couldn't talk big. Which you are not alone. You don't get an answer physically. But I feel as if you call him what on there is a monetary spirit is called now. Amen. Hallelujah. Who took an engineer is a corner. Who corner a room a car or took an you feel as if corner that is by niggas corner like net corner making me more a corner. You understand? Amen. Now you can later there's sleep paralysis. In the sleep paralysis, which will lay also best of music we are phrase of Kulunyagas. Which some Yagas, some of them about Lagos, some Yagas from Sun, is Pagam. Sometimes we tell you what to Jalo or Lala Yinto. One certain spirit. Yes, sleep paralysis, generally is serious here to limit us, and it's a very, very serious thing. We should call them young or serious of living. Hallelujah. Sometimes you learn the most of it contacting dying away. Calling them a place walk. What I'm sure, yes, what I'm sure, to learn, but to it. We have to contact them from dying to say, walk, who couldn't let it to say, walk, couldn't them tin dying in vain. Which I can't get our one loot. But my years on end, what because of you won't at time and no man, so I had that one. Don't you know what I call it a place? Where's the woman is as I know, man? I equal it, don't know what is with you. Actually, I can't chat to cheek. Can't they acting it or about not that God is not with you, but you don't know fully. Put it, oh, never fully a woman for the woman, Basaran. Yeah, who could is it to Kulanga say, I'm a sensual zona. But the court is the Kulanga was to the Lazona by venture of Uti, Moya. Oh, never for the Mutan I'm stabbing, my love for the Mutan I'm stabbing. That's what people don't understand. Umama walk room young, where the put it, or when you put the wolf, Malumyam. Mamma, when I was when I on the seat, when I was common son of Sam, when I would have a penalty for some Sam. I've changed. Never put up with the door. Here's what I let you. Abane baza bavuke behwetshwe izinto. Khona abantu bavuka banama max. Ngathi khona bebele ubusuku nenomuntu nento enenzipho. Bavuke behwebhekile umzimba wonke. Ilento leyo sikhuluma ngayo.
Iyezwakala ngithi. Eminye lezinto lezi moya izidile lalela ukulala ephusheni. Khumbula uqala ngathi kenzeke ephusheni kenzekana la. Khona amademon that can angaphumezela kamoya engene ezweni lenyama athathe umzimba wento ethize umzimba wenyoko wesifana ehlele emanzini emhlabeni emoyeni noma isimo somuntu alale nawe la ezweni lenyama and then khona ukuthi kwenzeke ephusheni something kuyenzeka lemoya lala nomoya wenhlupheko after that unenhlupheko uhlusha inhlupheko kuyenzeka ulala nomoya wokufeba kwenzeka ulala nomoya othungelwe umuntu wawuthandana naye ufuna ukubuyelana nawe uthungelwe umoya. That's why ulala uzobona isimo sakhe because the moya lo moya lo uthunge uye uthi uzolala naye uzotshala lento yothando uthi ufuna noma lento yokulangazelela ufuna ukubuyelana naye. That's why ubona akekho umuntu avela avuka ekuseni angisakuthanda wena umuntu beni-right izolo nalala navuka ekuseni angisakufuni angibhora yanyanyisa. What happened ebusuku? What happened? Uvela wavuka sengifuni akasafuni uthi ngiyamnyanyisa mangibheka ubona isilwane mangibheka ubona ngimubi. What happened? Umzalwane uphuphele umzalwane ngaqaba ukuthi esitasenze basi attack bazalwane ama-attacker afike attack inkinga ngoba wazi ukuthi responda kanjani. Mangabe uhlulekile ukuresponda ngendlela right ephusheni ukuthi usuvuka kwenza njani. Angiphindi mangabe lento iqobile ephusheni uhlulekile ukumqaba ukulala nalento ephusheni yendike ukuthi umuvuka wenza njani. Inkinga uma ungazi ukuthi ukwenza mangabe awazi ukuthi wenza njani melana kanjani nalento umuvuka ilolo ufike ushayele khona ke. Imshado ibhidlikile ngalezi zinto lezi wabhidlika imshado ngoba ama-divorce just because abantu aba-understandanga ukuthi izinto zikamoya zisebenza kanjani. Iyezwakala? Khona okunye la ngeke ngikuthinte sokuthini ngeke ngakuthinta before ngeke ngikuthinte namhlanje. Amen. Lalento le ingane lezi incane edlala nomngane esingamboni. Lento uthi ingane edlala nomuntu esingamboni. Imaginary is imaginary friend. Ingane edlala nomuntu esingamboni. Nomngane igijima naye hamba naye egcekeni yagijima yadlala ikhulume naye. Sometimes that could be a monitoring spirit. I would imagination ingane. Sometimes it could be imagination big, but sometimes no God. Umngane lo azatshela ingane izinto. Umoya ingane idlala nomoya. Imoya utshela ingane izinto. Ayitshele ukuthi no umngane wami uthi. And ingane ikhuluma ikhona ebengeke iyazi. Kanti itshela umoya. We need to be careful bazalwane. Amen. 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 Sometimes uze amaphimbo ulele uziphimbo liyakubiza. Le ikenzeka ke kimi ke. Ikenzeka ke lena. Uthi ulele you feel uze umuntu uziphimbo liyakubiza. Wena endlini wena but you feel a voice calling. You hear a voice ekubizayo. Amen. Amen. Sometimes izinto zizenyamalala endlini ungazi ukuthi ziphi. Ngiyamalala izinto khona izinto engamalala ekhaya niyafunga ukuthi ngibekela le kodwa isendele nibeke khona sisukile sekwenye indawo monitoring spirit. Amen. Nale amadlozi ke ngishilo abantu ihlobo zakhe ifile zivela emaphusheni. Monitoring spirit uthi ke mangabe awazi awulani wazike ubavumele basondelane nawe uzuba welcome kade welcome monitoring spirit ube nenkinga uthole nenkinga. Iyezwakala bazalwane. Sometimes ubona ithunzi endlini.
Sometimes ubuka ubuzo umzimba wakho kunobulwembe. Ubulwembe emzimbeni. Ubulwembe. Amen. Ubulwembe ungaphupha, ubulwembe buchaza ubulwembe konje esoleka moya it's symbolic of a cage. Amen. And that's what spider ngithi. Le spider lento eyakhaya ngithi le biza ngeweb. Iyona ekuyo indlela etrapha ngayo ukudla ngithi. You understand? So esoleka moya that represents in a cage. Amen. Okay? Alright, ngishilo ukuthi inyanga sivula kanjani? Inyanga ivula sometimes amafaka moya lento esibiza ngeqalekiso. Isiqalekiso senza umuntu. So uJesu unikeza igunya la ngegazi lakhe ngokuthi lenze babe isiqalekiso ukuthi ukwazi ukusula iqalekiso, ukumelana neqalekiso. Amen. But akwenze automatically because akena uJesu owenza lento eyavulela isiqalekiso ukuwe. uJesu usinikeza amandla. Amen. Lezi zinto ithathayo nje lesinikele emsamo ke. Lesinikele emsamo lesithenga entolo. Uthenga entolo umuntu kupha bathi uvela kuphi Zimbabwe uthengisa izinto. Uvela noma iziphiso uthengisa izinto. Le muntu amazi ukuthi ukhonza ngoPhumulo. That's the problem with these things. Awumazi ukuthi ukhonza ngophi umsamo nomuntu lo. Uthi ucela ngophi ukuthi ibhizinisi lakhe ukuthi libusiseke. Wena usuyafika lapho uzothenga into kanti izinto zakhe zonke zifuna emsamo zanikele emsamo. Zacela ukuthi zithenge. Wacela umoya ukuthi letha ama-custom. Uyafika ke wena ubona into yinhle kanti into ihamba nomoya ufuna uthathe uyefaka endlini. Ngithi manje soza ngathi khona amehla kubhekile. Lesithombo sibhekile, lesithombo silandile esinamehla esihle. Ubona ngathi manje sekusona sigadile. Sokuyisona sigadile. Uyayibona inkinga bazalwane? So we have a problem. Labo sawoti esibathathayo. Esibathengayo labo sawoti sibathatha kubantu. Sibathenga. Angisho sawoti lo sithenga iPick n Pay. Angisho nesithombe semfana ugijima isikhukhu. Iwasha. Yazi phela iwasha phela amanzi angithi lapho sisi. Iwasha lezo usawoti. Oh, hayi obviously. Khona saphosa ngabaza lapho. Amen. Oshiboshi labantu basemse. Oshiboshi uwona nje awunankinga but once manje kwathiwa wathi thatha uShiboshi wenze kanje. Usuvula umnyango phela ngoba lo myalo owuthathayo ukuthi uShiboshi wenze njani. Usukaphi? Angifuna ukuvuma. Awu. Nawe lo sawoti lo sofaka endlini nawe ngazuthatheke. Bathi thatha faka ngaphansi kombhede. Lo myalo usukaphi? That's why ke let's siqaleke so because uwenza lokhu ulalele umyalo osuke emsamo so usuxhomena lo msamo. Sayikhuluma lezi zinto extensively before. Amen. Amanzi usawoti konke lokho. Nalento enkaba, ngisayisho lento enkaba, lento ukuthi umuzala ukuthi inkaba ithathe hayi inkaba la ekhaya uma ingane izalwa sithathe soyilahla emfuleni, soyilahla olwandle, siyayigqiba esihlahleni. Lo myalo lo usukaphi? Suka kumoya bafile nje. Suka umoya lenithi nabantu basekhaya. Athi ukuthi abantu basekhaya kodwa le moya bona abantu basekhaya amadimoni. Eyona ke into ke ledala inkinga. Evule eminyango for isithi. Amen. Sometimes ungagqiba even nekusasa lakho ngakwenza leyo nto leyo. Amen. Abanye abantu abasoze baphuma emadolobheni la bazalelwa khona endaweni because inkaba yabo igqibe kuleyo ndawo leyo. Iyabamba lapho. Amen. Ingane encane lengane ekuthiwa manje ingane enendiki, ingane naloko. So isivakashele ilo moya le ethatha inkaba nanikena kuwo. Bese moya uyafika ke uzovakashela ingane eseyisign ukuthi wena ungowami unikelwe kimi wena. Ingane iqala ithuke ebusuku ingane encane 2 months 1 month iqala yathuka ebusuku iyadlikiza ebusuku yathuka ebusuku. Ayaqala yathuka ebusuku but no inina you are the one who took inkaba. But wenza thatha inkaba but ukuthi kwenzakalani? Wenza inkaba oyinikela nje. Uthi lento wenza isiko. Not ukuthi sinento ebeza ngesiko into esuka kwimimoya kumnyama. Ifuna ukuthi ibambe so ibambe eqaleni. Imimoya introduce into umkhuba a ritual in the name of isiko bese wena uyenza kanti uyanikela ingane. Ingane ikhona vele day 1 usathanda usuhamba nayo uhamba nemimoya because imnikele.
unikelwe. Isakhona. Lesi defama okhalweni. Faka izinto. Ufakelani? Yangabuza omunye athi ufakela. Nathi ufakelene incwebe. Athi hayi. Nathi qeda indingi. Ngithi okay, it's okay. It's okay. Let's practicalize that. So unenkinga yomoya esikubiza ngendima. Wabese wahamba waya kumuntu onomsamo. Okuhlanganise izilwane ezifile wayegaya 2 pound okuhlanganisa mhlambe thatha ixoxe kwathatha mhlambe unwabo kwathatha inyoka kwagaya lezi seyifile zonyisa isikhumba saso ngabese into yagaya ngabese yahlanganiswa ngithi umucabanga isebenza ngobani le why le combination ukuthi ihlanganiswa lokho lo muntu uthathe kulolwazi ukuthi okay mangabe umuntu ufene inkinga nje yenza kanje futhi uqabathi lo moyo nawo uzoqedwa ngokuthi ufakele into nje kuphela. No, uhambe wayo ucela usizo ubunenkinga yomoya othize ombuse nobumnyama ovule asazini ukuthi yini ovule lomnyango lo wabese wahamba futhi waya komunye umsama onomunye umoya khona wayocela usizo. So wena le moya manje kuze ngokuthi ke manje ke lo obokucela inkinga khona ingaphela. Yes, ingaphela, but nalo ozokusiza nawe usozokhokha. Lento abantu bangarealize bona umuntu athi khona into eswini khona into ehambayo bahlezi bafika bafake izinto la onisho manje ke limited ke kodwa isinto akwazi ukuyikhuluma lo muntu uzothatha ukuthi hayi mhlambe uyaxela uyahlasela unabona nenkinga ayibona hayi no ethi mina hayi iphilisi liya mhlambe izosizo kwesikhashana but inkinga kamoya lo nayo ilento ifake la khalweni uyilandile wena akazi menzwakala bazalwane. Lande ufake incwebe ufake inyoka wena oyilandayo bese wena isiyahlupha ke misihamba lapha phakathi yanyakaza bese wena futhi ukhalayo kodwa wena oyifakile uyilandile nje. Akeke ufake izinto zezinto ezifile emzimbeni bese imoya ingatholi indawo. Lento oyifakile iyona uphawu uyona imagnet edonsa le mimoya. Iyazwakala. Uningi le ezizaprofit amangishila amaperfume amapowder bathi gqoka lokho uthatha isithombe usifake endlini hamba ogeze komeni yonke le nto le uvula iminyango uzoshayeka. Amen. Lento uma sithi sigeze umuzi so ke senza kahle kahle. No, pastor sifuna ugeze umuzi. So uqinisa so yena ngazi ngababeka ugeze mhlawumbe khona ungasiza kusuka ukuthi ugezelana, okay, and then ugeza bakho kuzowenza kanjani umehluko. You have to understand ukuthi how yabona uma understand how ilapho uzoshayeka khona ke abantu abaningi bashaya ngoba ba understand ukuthi how lo geza yini ezoyenza ukuthi kube noshintsho emva kokuba sengithi umuzi ugezile. Why kuba noshintsho? Ushintsho lethwa ubani? You have to understand. Ungavele hayi ngifune kwenziwa kwenze nami ngenza ngicela kwenziwa hayi niyenza but umphumela ke ayinenda ukuthi wenze ungazi. Hlupha lapha phezulu kamoya yakhe alenda ukuthi wenze ukwazi noma ungazi okusalayo wenzile. Sapona bazalwane asivaleni manje kade amaphupha lasidla la udla khona. Amen. Ungadle ephusheni uvuka uphambene didekile uvuka ugula vuka moya kuhlupheka kulandela because just because udlile ephusheni kade kudle kamoya nako ke ngubona inyama kusho ukuthi inyama loyidlala. So mangabe uthanda inyama uzosiza ukuthi ukwazi ukuyilawula ukuthi awudle emaphusheni. Yezwa kahle. Nespinach isikhathi spinach ephusheni isikhathi spinach ucansa ephusheni if uyaphupha uyadla mangabe uhlelekile uqaba ukudla ephusheni uhlelekile unqaba ucansa ephusheni wake up and immediately ufaste ungene nje 2 days minimum ufastile
ukhuleka umelana nalento le oyenze ebusheni Nkosi ngasihlukanisa nalomoya emhlale nawo Nkosi konke okutshaliwe empilweni yami konke okutshaliwe noma okuntshontshiwe obhubhisiwe empilweni yami Nkosi ngiyacela ukuthi Nkosi ubuyiswe mabe etshaliwe kususwe uze lento ebitshalwa ingafiseki ingalethi isivuno ukhuleka kanjani akungathi ngivuke kuseni relax kuphela banocansi bekumnandi shelo basemnandi ngathi ngaphinde lenzeke futhi you are stupid. You are stupid. Spiritually stupid uzoshayeka. Uzoshayeka. Sathana ukushaya ukuthi uze ngento wena wazi ukuthi mnandi ingakho ke ungekho wash you are not alert. Ese ngokudla fene into emnandi. Wafika wafaka ukweletha poison. Abantu basithi inkabi izuma basalwana. Umuntu efuna ukuqeda. Umuntu efuna ukuqeda ngilelinye umfakazi azimele ngifake kupost groupini enye message umfundisi uNdiya futhi Indiya yashumayela isindisiwe uthi emsebenzini befuna ukumphakamisa osho ukuthi manje le position bani abantu bayifunayo manje bayala manje so makunjalo ke kuwe abantu bahambe baye emsamo bayosebenzisa amandla ezinto zikamoya because bazi ukuthi abantu uzenzeka from yeso kamoya ungenza umonakalo omkhulu kabi umuntu ungazazi ukuthi wena akufani ukuthi uthini inkaba emhlabeni wesingatrace okay ibullet isona lesibambo lesinhlaba nje kwenze ukuphi bedraft imoto enjini cishe la ngathola ezweni kamoya it's not that easy so umuntu angayemsamo so wahamba amahambela emsamo benza umhlatshelo according to into kade beyicela ukuthi ufune yenzeke because umhlatshelo ayifani ngasho ukuthi yeah umhlatshelo depend ukuthi ufunani the more ufuna kwenzeke the more bazokudimanda right bathumela istroke ebusuku banephupho ephusheni akusakho umuntu wenzakalani but ekuvukeni kwakhe washaya istroke ephusheni uma evuka unyawo laka left asaphakama but thank God uNkulunkulu the time yenzeka lento uNkulunkulu uvusa omunye umuntu ngale ukuthi ukhulekela usibabani uNkulunkulu uvusa omunye umuntu amazi uthi ukhulunkulu usibabani njengamanje ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi ngalana kwenzekala ngala wavuka kwa esibhedlela thank God wa recover within mhlambe 2 hours wabese right but inhloso lento le ukuthi bamqede ukuze angakwazi ukusebenza ukuze angayitholi promotion indiya ke lelo mucabanga ukuthi ukuthakatha umuntu omnyama mucabanga ukuthi ukuthakatha hamba ngokebala uthi into abantu amnyama le intehlo izolo kamoya lazibala lazimhlatshe lazigazi yezokala so you need to be careful. Uma ungakhumbula amaphupho please faster mangabe uyaphupha ukhohle ungakhumbuli ayikho umuntu ongaphupha oqala akekho umuntu ongaphuphi kwazi lokho akekho umuntu ongaphuphi everyone dreams baleke ukuthi ukhumbula amaphupho because amaphupho aphethe intelligence kamoya la ubona khona ukuthi kwenzakalani empilweni amaphupho it's like a thermometer lekade lokwazi ukuthi ufika phansi kwekapa kale temperature ukuthi njani ukuthi uyashisa noma ushisa amaphupho ayilento lezo kamoya siyakwazi ukubona ngako ukuthi kwenzakalani empilweni the real picture ukuthi kwenzakalani empilweni yomuntu okay yezwakala senkulumene ngelwane ethize masiyiphuphe yeah siqedile mabuphupha isilwane mabuphupha ufudo uphupha umneke ilwane lezi hamba kancane lezi hamba njani yeah moya wedilei moya bambezelana moya wedilei umoya lo uzokubambezela ukhombisa ukuthi khona umuntu otshale umoya uzokubambezela empilweni spirit of delay bambezela spirit of regression umile emuva okay or spirit of stagnation umile delay bambezelekile you moving slow regression ubuyele emuva or stagnation umile away down yezwakala yeah ubuyilone kanjalo chaza leyo nto le
ilale lezi slow wazi ukuthi into kanjani chaza lokho uthi khona umuntu angafuna ukuphumelela empilweni so uthumelele umoya lo ukuthi uzokubambezela ubona izinto zenzeka egcineni zifeyile ubona izinto zenzeka you understand even nalabo abafundayo you have to fight because okunye ukufeyila is just a spirit of delay umoya we-delay amen uloko umile endaweni eyodwa wena for 3 years umile endaweni eyodwa akukho shintsho ayikho into enzakalayo that is the spirit of delay you have to get into fasting and prayer umela nalo moya lo ukuthi umoya ongcwele ngembulele iyiphi umnyango ovulele lo moya ukuthi kube negunya nelungelo lokuhlumeza impilo yakho because umoya akwazi ukufika udinga ini udinga umnyango ukuthi uvuleke umoya udinga isivumelwano moya ngcwele ngasenza nini isivumelwano nalo moya le when mhlambe kuke waphupha udla kanti ukudla nomoya udlisa umoya we-delay waphupulala ndilana nomoya we-delay wabona izinto manje yabo sisihamba slow izinto into ekulapha ithatha 2 years ithatha 6 years wena uyayibona loo nto kanti umoya we-delay so kuzomele usukume ukusukuma ngisho ukuthi enyangeni ithi usukume yenkulunkulu lodwa lomuntu Nkosi ngikhombise because umuntu ubuthakathi ngobuthakathi wena ushaya kamoya uma ufuna ubuthakathi ngobuthakathi ushayeka ya ufuna uNkulunkulu abe nawe kumele uthi uye enkulunkulu amen moya ongcwele uzokukhombisa ukuthi umnyango uvuliwe inkinga ikuphi bese uyakwazi ukusizakala you understand iyezwakala ngithi ama soul ties abanye sesifana abanye uma wehlupheka bawuthola kwabalala nomuntu kumele umoya wehlupheka ungazi walala nomuntu onomoya wehlupheka walala nomuntu onomoya onani nizothi amabhadi walala moya bazothi uzolala umuntu amabhadi walala umuntu ngiyachaza lakhe walala nomuntu onomoya wehlupheka bese nginawe ngoba nithi bayibheki bayokuba munye wabese nakuthola hlupheka walala nomuntu onomoya wokungoma wabese nawe umoya wokugoma wathola indawo empilweni yakho kanjalo now congratulations asikho isangoma ekhaya uthi asikho isangoma ekhaya hayi baba asikho isangoma kamama asikho isangoma asikho isangoma yaqala ukuthi ube ngani most of the time so lento ifike ngocansi bungazwalana nomuntu onayo lento wayithola ya kuyiseka saba nekesi njalo bantu 22 sakhonza ngale lento mazane esebenza ngasamayini siyahamba nje kuhle ende ngoba umuntu wafika wasizakala nje kanti uzohamba wasizakala wasindiswa hamba waba right kanti yini boyfriend yakhe iyona nalo moya ithathe khona intathalala naye before that ekhaya kuna history of God abantu abangenza abasonta benza isiko bayayiphila nje benza lutho bathike naso siqala ukushaya lento ebudaleni bakhe futhi hayi ukuthi mncane hayi bengizwe izinto bengibona izinto bengazi izinto nothing like that qale manje qale nini shaya qale nini hayi qale sengihlala lona hayi ngoma ulala nomuntu othasayo thole nomoya congratulations initiated ungazwe what uqanze you don't know ingakho even before uzoshada wazi ukhondolo lomuntu ozomshada ukuthi ekhaya ngathi ngingelela ukwenza ngenze checklist but before ushada ngoba le checklist okay ekhaya khona umuntu onosipho khona umuntu ophambene komqondo khona umuntu nje khona into nje khona uzowazi ukuthi iliphi ukhondo loshada nakulo wazi ukuthi uzomela lo khondo because abanye bebe right bangakashadi be right umuntu be right ecebile right washule ushada kusali kusebenzisa umoya wehlupheko sidasenzeki kakho ushadele baba nyamana yeso la siphakamile alright kulesi desibalile kukhona ke odinga umkhuleko lesi desibalile odinga umkhuleko isikahle nje yabona lento ngishomela ngayo ngamasibombo sokuphela unyaka angifuni siwele nalezi zinto wele naleyinkinga lezi angifuni siwele naleyinkinga lezi amen angifuni siwele naleyinkinga ingakungishomela ngalento angifuni siwele naleyinkinga lezi izinto beyihlupha impilo yethu
izinto beyizinto befuna impela yethu 2024 siphinde siwele nazo 2025. Amen. Amen. All right. Mfundisi ungayendi live.